Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Hayike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu siyamdumisa ukuba sipho usuku lwanamhlanje sikwazi futhi ukuhlangana. Kukhona bengimatasa ngakho lokho kwasekholela ukuthi inkonzo yase iba late. Ukuba late kwayo bengilinda umuntu ka3 ukuthi uzofona. Akafonile-ke seku15:24. Hayike mase sidlule kanje isikhathi usuku umuntu engasezofona. Ingakho ke sengiyenza inkonzo mangiqeda ngizobe sengithumela kunina bese ngilinda olandelayo. Sambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu ungcwele akekho ufana naye. Bakhohlwa kanjalo abantu izikhathi ubheke nje lo khona usidinga kakhulu lesi sikhathi ngabe usisebenzisile kodwa khona odlale ngaso akafonile ngo3 obekufanele afone ngaye. Nokho ke mhlawumbe useyokhunjuzwa inkonzo mayesezwe sethulalela inkonzo athi awuyimi lo obekufanele ngifone angazi. Kodwa ke kudlulile inkosi uJesu yathi umuntu ongasinaki isikhathi ngoba idate usuku nayo naye. Uma ke idate unganandaba nayo mayesebuya umuntu angomthatha ngimphonse ekugcineni ke August 2031. August 2031 uzobamba lapho ke umudlulwe isikhathi ngoba ngeke ukusiza ukuncenga wenze nje waphela kugcwele. Angithi uzube kude ngoba kugcwele. Uma kuukuthi kanti ngiyakwazi ukushutheka kusho ukuthi akugcwele. Yayibona le ndaba kusho ukuthi akugcwele. Makugcwele August 2031. Hayike asidlule lapho simbonga uNkulunkulu kakhulu samdumisa. Sikhuluma ngabantu abayizinengiso. Sikhuluma nabantu abathatha inengiso kwabanye. Abantu abahalela izinto zabantu kanti lezo zinto ziyisinengiso. Kwelika moya usuyithathile leyo nto usayi-owner isinge yakho ususithathile isinengiso. Yekani izinto zabantu. Ungakhathazeki ngenhlanhla yomubi. Lisho njalo izwi lenkosi Mahubo 37. Ungazikhathazi ngenhlanhla yabangalungile. So uma lokhu uzikhathaza uhamba uwola onke amashwa namabhadi. Hamba uwola zonke izono ziletha kuwe. Uhamba uwola zonke iqalekiso isondeza kuwena. Hawu kodwa bakithi. Nkosi yami sengishumayele kangaka. Khona umuntu ongafuni ukuphenduka. Sengishumayele kangaka. Hawu kodwa bakithi. Hayi ake ngiguqe ngikhuleke. uNkulunkulu abe nawe, abe nami sisalalela izwi nami ngizobe ngilalela umoya elisebenzisa. Uyazi ukuthi ngike kwenzeke ngithi ngilalela inkonzo edlulile ngimangale. Yimi lo okhulume kanje. La mazwi aphume kowami umlomo. Abanye kabakholwa. Abazi ukuthi mase ngikhuluma la kusuke ngasemina. Kodwa futhi kusuke kuyimina. Kodwa kusuke kuyilo kumina. Mina ngithule ngilalele. Kwesinye isikhathi mangiphinda ngithi ngiyarevise ngilalela inkonzo ngivele ngibamba ongezansi. Inkosi uyakhuluma kubo ngalo mlonyana wami. Hayike asikoqe esikhuleke umlonyana sikhohlwe yiyona. Vuma nawe uNkulunkulu akusebenzise. Uneyakhe unowakho umsebenzi afuna ukukusebenzisela wona okungenzeka ukuthi awufani nokababa uNsibande. Ubambisise uwenze ngoba isikhathi sifushane ngendlela emangalisayo. Uzofika uthini ezulwini? Uzothi wenzeni? Hayi mina ngiyabuza. Ake sikhuleke siguqe. Simcela uNkulunkulu wethu abe phakathi kwethu ngomoya wakhe ongcwele. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa sisondela kuwe, siyabonga uthando sithande ngalo. Siyabonga Nkosi ukuthi usigcinile kuze kube manje. Udumo lonke lukufanele lungolwakho. Izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Busisa ke Nkosi kube yilona loyo oyilalele lenkonzo. Athole nje isibusiso sokulalela bese umvula ingqondo ukuba aqonde imibhalo, umvula amehlo nezindlebe ukuba aqaphele lokho okukhulunywayo. Sinikela kuwena ke Nkosi uqobo lwethu. Busisa kube yilona loyo
uphendule imikhuleko yabazalwane. Abanye basemkhosini kumanje bephuma ku-21, abanye abangenanga ku-21 bangena kweyabo. Ngiyacela Nkosi kube yilona loyo umphendule umnikeze lokho akakudingayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayi uNkulunkulu wethu siyambonga siyamdumisa. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Sovula Mahubo chapter 15 isimo songo kaNkulunkulu. Amahubo chapter 15 isimo songo kaNkulunkulu. Verse 1. Jehova ngubani okuhlala etendeni lakho na? Ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Yilowo uhamba ngobuqotho nowenza ukulunga. Uqotho yini wena endleleni yakho? Uyakwenza yini ukulunga? Okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe, ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. Ukuhleba, ukukhuluma ngomuntu uyamhlaza. Khuluma izindaba ezingezona ezakho. Hamba uzigaxe ezindabeni zabantu. Uyahleba, ungamhlazi umakhelwane wakho. Musukhuluma izinkinga zakhe, musuneka ilineni lakhe. Kulabo befundisi abashumayela ngezono zabantu ngoba sebezizwile. Ukuneka umakhelwane wakho, ukuhlazisa umakhelwane wakho. Ngeke uhlale, haya ngiphinde, ngeke uhlale etendeni likaJehova. Ngeke wakhe futhi entabeni yakhe engcwele ngoba wena unolimo olubi, ulimo olumbaqambili. Mawukhuluma indaba eyihlobisa edamanga. Verse 4. Obukonengekayo ngokuza kumenyanya kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu. Ofunga ngokuza kumlimaza nokho angalaphula izwi lakhe. Ungatsheleki umuntu imali yakhe ukuba izale, nongamukela umvuzo ngongenacala. Owenza lokhu akayikuzanyazanyiswa naphakade. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sigxilile-ke ku-verse 4. Obuka onengekayo ngokuza kumenyanya. Sikhuluma ngabantu abanengekayo. Izolo-ke siphethe inkonzo yethu silaphaya encwadini kaDuteronomy chapter 7 u-25 no-26. Sofundeka kanje. Izithombe ezibaziweyo zawo uNkulunkulu bazo lezi zizwe niyakuzishisa ngomlilo. Iyashiswa nje into etholakala ngendlela engafanele. Awuzishiseli-ke nokho, uvuma isono sakho kuqala bese uletha sikushisele. Kodwa ngenxa yokuxakeka nokuba busy udinga ukugunyazwa inceke kaNkulunkulu ukuthi ushise ikwenzele nomkhuleko. Lithiwa-ke niyakuzishisa ngomlilo, awukufisa isiliva noma igolide likuzo. Ungafisi imali yalo muntu, ungafisi indlu yakhe, ungafisi imoto yakhe, ungafisi ingane yakhe, unkosikazi wakhe, indoda yakhe, ngoba uyisinengiso lo muntu, ufisa isinengiso. Bese kuthiwa ungazithatheli lona leli golide nesiliva, funa ucushwe ngalo. USathane uyacuphana, uyasazi la siwiki khona. Amadoda awiki ngabesifazane, ukucipha ngowesifazane kanti i-devil worship. Ikufense i-devil worship ulale nawo ungenwa amadimoni, khohlwe ukuthi wake wasindiswa. Ngokunjalo nabesifazane abastrong bayekwa ngo-Ben 10. Lale no-Ben 10 akufaka amadimoni, khohlwe nanokuthi wake wasindiswa. So uSathane uyamcupha umuntu, uyalwenza ugibe, enze into ukubonala ukuthi ngempela ulaka liphelile awusathi ukutheli yini. Akudelele nje umuntu, kanti ongadelelwa wena ngekhathi zakho. Akwehle nje umuntu ngenhlamba, kanti ucushiwe. Qaphela, lithi izwi lenkosi noma igolide likuzo ungazithatheli lona, funa ucushwe ngalo ngokuba kuyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Ungacushwa nanoma ngani yasemhlabeni, ungacushwa ngemali. Yazi abanye abesifazane they are very cheap ngemali. Umthembisa imali usulala naye njalo.
kwisathi bungamthembisanga nokumthembisa akutshela iy'nkinga zakhe bese uthi hayi mina ngingakusiza kodwa siqale la avele avume nayo. Bathengisa ngomzimba bengaqondile. Ukuthengisa ngomzimba lokho singakwenzi bafowethu. Ungathengisi ngomzimba wakho. uNkulunkulu akayifuni leyo nto, kuyisinengiso kuNkulunkulu. Wenza ama-favors ngoba ufuna ukuthola okuthize, mhlawumbe ufuna ukuthola umsebenzi, usuyayisondeza ngomzimba wakho. Ufuna ipromotion, usuyazijwayeza umenzela itiye, umenzela lokhu nalokhu ubhosi wakho, kanti khona into oyilayinele noyifunayo. Ayenziwa leyo nto. Musucupha bazalwane, musucupha-ke nabantu bezwe nje. Uyohlangana ney'mbila ayithutha, ucuphe kanti ucuphe endaweni e-wrong, kubanjwe wena ongumcuphi. Kubanjwe wena ongumcuphi. Qaphela-ke, sisemhlabeni la, umhlaba ungokaSathane. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, kodwa ubuso uSathane. Izinto eziningi uSathane uzidlile zingezakhe. Qaphela-ke, lithi-ke ngokuba kuyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho ukuthi uzithathele leli golide nesiliva. Asibheke uvesi 26. Awuyikungenisa isinengiso endlini yakho. Isinengiso ngeke usingenise endlini yakho. Ingane yakho yayazi dayisebenzi, dayisa ngomzimba, kufikela negrosa. Mhlawumbe ayidayisi ngomzimba, iqome umfazi wena, indoda enomfazi. Ingane yakho ibhizi yamchutha. Mhlawumbe wena futhi owashoyo wathi qoma usibani khona sizophila kahle lakho. Uyabona ukuthi usubulawa indlala, wakudayisa umama wakho. Usumshini okhuqiza imali wena ngomzimba wakho. Owakho lo mzimba ithempeli likaMoya Ongcwele leli. Ungayenzi leyo nto, uvuma izono zakho. Mhlawumbe le ndoda ohlezi nayo nje uzuyithole wayiyenga. Mhlawumbe wayiphuca enye intombazane, umama wengane, wamthatha wena, wamyela enyangeni, wamloya, wakuthanda, wamgqokisa ijazi. Sengathi uyagodola kanti akagodoli. Le ndoda ohlezi nayo kusiyona yakho. Khona le isiyimisele khona. Angazi ukuthi nizothini njengoba sekuphase lo mthetho nje othi uma seke kwenziwa amalobolo. Amalobolo enye into include ngisho ukuhlawula. Mase kwakhona ama-negotiations akhona senishadile. So uma usuba ngowenye indoda uyaphinga. Kwaze kwashisa wemadoda. Hayi ungasabi uma kwenzeke ngaphambili. Umthetho oqala ngazi uqala nini. Ngicabanga uqala kodwa kuwo lo nyaka. Uma wena ushade nendoda yakho ngonyaka odlule kuya lemuva kanti yayisilobolile kwenye indawo achala ekhicala. Kodwa kusukela manje kuyale usuphasile umthetho. Uma indoda yakutshela nathi sengilobolile isishadile kwelika moya ngoba umkhulumeni usekugunyazile lokho. Isishadile. Uyaphinga uma ulala nayo. Hayi angiphathi uma usushada nayo. Phuca omunye umfazi indoda yakhe. Uyolithetha uthini licala ezulwini. Uyisinengiso kuJehova. Uzongenisa isinengiso la endlini. Lo muntu omngenisayo uyisinengiso. Seniyaqala nizale ingane nizale inengiso. Uyakhala ingane yakho la iyababa kwabesifazane makumfana. Iyababa kwabesilisa makuyintombazana. Kuze kwenzeka amanyala. Yazi ukuthi kunamanyala encithakala wenzakalayo. Umama lale nengane yakhe umfana ayizalayo. Kwenzeka kanjani lokho? Ngoba omunye usuke seyisinengiso, akuthatha ubunengiso bakhe azokuthululela komunye babe izinengiso bobabili. Sikhuluma ngenengiso obukonengekayo ngokuza kumenyanya. Kephe bazisa bamesaba uNkulunkulu. Khona amadoda alala namadodakazi awo awazala indoda ize ihlwane nomkayo ngenxa yengane. Nengane izingabi sabana ndaba. Ithathela unina indoda. Ithathela unina uyise wayo. Ukungcola amanyala soba buhlungu isihogo sakho. Phenduka. Phenduka. Mhlawumbe ushada nomfowenu ozalwa naye ekhaya noma ungashadanga walala naye.
uyisinengiso kuJehova. Lale nodadweni uyisinengiso kuJehova. Uzokuthola lapho ukuphumula ngoba esihogweni nawe uyohlupheka khona kakhulu. Angazi bakithi. Uthi-ke uverse 26 awuyikungenisa isinengiso endlini yakho. Masingenisa isinengiso. Ngeke ngathinta indaba zabaluthayo. Bangenisa imlutho ezindlini zabo. Bagqokisa izingane zabo izinto eziluthiwe. Badlisa izingane zabo izinto ezintshontshwe kumlutho. Ifurniture isendlini yakho yokuluthwa. Banye babeqhamuka nama-truck bethutha osofa. Banye bethutha amafriji. Linjani ifriji lakho? Akulona lomlutho nje. Lihlalele icala ezulwini usazoniqula icala ezulwini. Nangale komlutho, mhlawumbe webile esikoleni. Mhlawumbe untshontsha i-stationery teacher. Wena usikhiphayo untshontsha i-stationery, upha omakhelwana, ngane zakho azihlupheki, upha nabanye othisha. Uzongena kuliphi izulu. Iyeke leyo nto, busezivuma isono sakho. Yini enye oyintshontshayo emsebenzini? Yini enye oyidlayo ungafanele emsebenzini? Ukudla kanjani ukudla kwengane uthisha? Hayi ngiyabuza ukudla kanjani? Musungenisa isinengiso la ekhaya. Musungenisa ukudla kokwebiwa la ekhaya. Ziningi indlela zokweba ukudla. Ungene ebusha abakuedela imali, ukhokha imali encane kuphuma nenyama eningi. Ungene esitolo segrocer kushaya umngane wakhe ethilini. Ungene nenqwaba yegrocer ukhokha u20 uphume noshintshi ka100. Uzongena kuliphi izulu? Uyisinengiso kuNkulunkulu. Bonke abanengekayo isabelo sabo sechibini lomlilo. Selikhumbule lelo verse? U21 verse 8 wesambulo. Bonke abanengekayo isabelo sabo sechibini lomlilo. Awuyikungenisa isinengiso endlini yakho ube yinto eqalekisiwe njengaso. Yezwa-ke, mawungenisa isinengiso uba yinto eqalekisiwe wena njengaso leso sinengiso. Uba yinto eqalekisiwe. So abanye abantu baziqalekisa bona ngokungenisa izinengiso endlini. Mawungenisa inyanga nje izosebenza kwakho ungenisa isinengiso. Mawufika nomuthi noma omunye kulethela umuthi uyagula wesizulu ukulethela isinengiso. Ungenisa isinengiso wena endlini kaNkulunkulu. Ungenisa isinengiso ethempelini kaNkulunkulu elomzimba wakho. Phinde ungenisa isinengiso la ekhaya. Xa uthi iqalekiso zizokulandela, zizokulandela iqalekiso. uNkulunkulu akafuni umuntu abe isinengiso. Musungenisa isinengiso la endlini. Ngoba ngesathi ungenisa isinengiso, nawe uzoba isinengiso. Lisho njalo izwi. Ayikungenisa isinengiso endlini yakho ube yinto eqalekisiweyo ngenxa njengaso. Uyakusenyanya nokusenyanya unengwe nokunengwa yiso ngokuba kuyinto eqalekisiweyo. Ugesi unjani ugesi wakho? Awurobhile nje? Ugesi ngiyabuza awurobhanga yini? Uma urobhile ugesi usenkingeni. Udla ukudla okuqalekisiwe ngoba ukupheke ngalomlilo. Izinto zakho nje zikagesi zisebenza ngesiqalekiso. Uyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Izwi silifundile uverse 4 lithi obuko onengekayo ngokuza kumenyanya. Kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu. Besikhuluma-ke kulezi insuku ngabantu ngezinengiso. Athi uJehova mbuke lo muntu ngokuza kumenyanya kodwa umaziso sabo uNkulunkulu. Awukungenisa isinengiso endlini yakho ube yinto eqalekisiweyo ngenxa yaso. Uyakusenyanya nokusenyanya isinengiso unengwe nokunengwa yiso ngokuba kuyinto eqalekisiweyo. Ungazilandeleki isiqalekiso sizihlalele lapho ungenisa into eqalekisiwe la endlini. Ungayilandeli nje isiqalekiso. Wenza izinto uthulekelela uNkulunkulu ufaka intambo esinqeni. Isiqalekiso leso. Leyo yikho usuyisinengiso nje ngoba ufaka isinengiso emzimbeni wakho. Ufaka isinengiso ethempelini likaNkulunkulu. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza. Kwangathi uNkulunkulu angaba nawe.
uNkulunkulu akusize. Siyakhuleka, siyathandaza bafowethu, uJesu sezobuya. Masibeni ready, singasali sesikholwe kangaka, singasali sesikholwe iminyaka ngoba ungavumanga ukuhlukana nesono. Isaka 28:13, ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Confess your sins and live them. Zishiye, abandon your sins. Zivume bese uyazishiya uzothola umusa. Umusa utholakala ngokuvuma isono kuphela. Utholakala ngokuthi uzivume usishiye. Athi uJesu kuJohn 5:14, hamba ungabusona, funa wehlelo okukhulu kunalokho. Athi lapha kuMathewu, umuphuma umoya omubi uyahamba indawo ezomileyo, ufuna indawo yokuphumula ungayitholi. Uthi ngizobuyela endlini yami, uyafika ihlotshisiwe inhla inamuntu. Uthi uJesu uyahamba lo moya omubi uyolanda amanye amadimoni awu7 awu-worse kunawo bazo-occupy le ndawo. Yikho umuntu owile uba worse owa ekholweni. Masiqineni enkosini nasemandleni amakhulu, sihlome zonke izikhali zikaNkulunkulu. Kakhulu uqaphele ungabi isinengiso, ungasebenzisi isinengiso, ungayisondezi kubantu abayisinengiso, ngoba uqobo lwakho uphenduka isiqalekiso ngenxa yaleso sinengiso. Ungabi isiqalekiso mntakababa. Phuma kubantu bezizwe. Mawufunda iHubo 1:1, busisi umuntu ongahambi ngeziluleko zabantu. Busisi umuntu ongemi endleleni ezoni. Busisi umuntu ongahlali enkundleni yabaklolodayo. Opposite of that, qale kusi umuntu ohamba ngeluleko zabantu. Ubani ukululekayo? Qale kusi umuntu ohamba ngeluleko zabantu. Qale kusi umuntu oma endleleni yezoni. Omayo nje ukuma nje endleleni yezoni, you are cursed with a curse. Uqale kusiwe ngesiqalekiso ngoba umile endleleni yezoni. Suka endleleni yezoni. Okugcina, qale kusiwe umuntu ohlala enkundleni yabaklolodayo. Phuma enkundleni yabaklolodayo. Phuma ku-WhatsApp group okuklolodelwana kuyona, okuthuka inhlamba kuyona, okune-vulgar language kuyona, okukhulunywa ukungcola kuyo. Phuma kuleyo group ngoba usuzilandela isiqalekiso. Ayike siyambonga uNkulunkulu. Baba uNsibanda uyavalelisa. Nokho-ke ngeke ngikushiye singaguqile sathandaza. Masiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngakho konke osenzele khona, uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Sukhulumile moya ongcwele, siyabonga. Sipha amandla ukulizwa silenze izwi lakho, singabi ngabaluza kuphela sizikhohlisa. Ushilo kuJohn chapter 12:48, wathi ngeke usasahlulela kodwa yizwi olikhulume kithi elizosahlulela. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu, siyakubonga moya ongcwele. Dumo lonke lungo lwakho lukufanele izikhathi zingakabi bikho namanje. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake bangcwele, siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu yosuku lanamhlanje. Ngokuvuma kwenkosi kusasa sizoyithola enye mhlambe nginethemba elanyana ngoba sinohambo kufanele uNkulunkulu asigcine siyele eGoli nisithwale ngemkhuleko. Imvuselelo iseGoli ngalempela sonto. Baba uNsibanda uyavalelisa. Nginithanda nonke emakhaya. uJesu Kristu uyinkosi.